Ethana sezathu ngobengelele pho ngamukele emule emakhaya koSimanzonke lapho engiletheka khona indawo zamaskandi ehamba phambili nefike ngesikhathi nehlaba hlosini bole emakhaya njengoba ukuthembisile sengibuya nazo indawo zamaskandi njengoba sazi ukuthi ipi yamazwe phakathi kwaKhuzani noNgizwe Mfamchunu iyaqhubala ngempela le pileni iqale ngokuthi ke uNgizwe ufike wabuza umcimbi wakhe ozoba ngomhla 31 ozoba seThekwini People's Park ube se-creative post kwabe sefaka uKhuzani ngombiko waKhuzani akayibhalile lapha ku Facebook ushilo ngempela ukuthi uNgizwe uvele wafaka ikhanda lakhe kule post le advertiser ngaye ekubeni engaxhumanile naye kuzokhumbuleka ukuthi uKhuzani wathi ngempela umcimbi onoNgizwe engabe sabizwa kuyo kodwa abantu bamangalile uma sebebona uNgizwe sefaka ikhanda laKhuzani usephenduleleke uNgizwe njengoba uKhuzani besebhalile ngempela ukuthi uzofundisa uNgizwe isifundo ngaleta yenzile ubhalileke waphinde wenza ivoice note lapha uNgizwe Mfamchunu ushilo ngempela ukuthi akazi ukuthi uKhuzani ufunani ngoba mayengafakiwe kuma-post uyakhomenta masefakiwe futhi uyakhononda futhi uthi akazi ukuthi kahle kahle lo mfana lo ufunani ubesesho ngempela ukuthi noma thiwa kunjani kodwa umcimbi wakhe uzoqhubakala lo zobe ngomhla ka-31 ku-October uthi abantu abaningi bamthanda yena ngeke umise umntoyedwa mukele emakhaya ke ngaphandle ukuthi ngize ngithamunde ngiqantini naba nathi ke le ivideo lapho khona ekhulumela khona umfo kaMchunu esho ngempela ukuthi cha umcimbi wakhe usekhona ngempela noma sebekhona abantu abafaka ukhansela kulo mcimbi lo kodwa umcimbi wakhe usekhona ake hlangane futhi ngokuzayo siyabonga anyanisa kumgodi ke manje umfakile emcimbini uyakhuluma awumfaka uyakhuluma umnakile uyakhuluma awumnakile uyakhuluma wes ukhuluma ngishe phesheya ke manje umcimbi wami lo umhla ka-31 lapha uzokwenzeka kumnyama kubomvu mina ngupresident wonke umuntu osathane noNkulunkulu abaphilayo nabangaphili abafosayo nabangafosi therefore uzokwenzeka umcimbi wami kumnyama kubomvu lento ikhonkotha ngisho iphesheya lento iyehlule hawe shembe uNkulunkulu osephakama yedlule lengane futhi aze ngiyibone nje aze ngiyibone nje ihambe yaforce lena ithi i-tourist attraction qamba manga ithi imeli South Africa shit.